nje bese yabaxoxela-ke abangani bakho ukuthi why dane wayiqalela ibhizinisi ukuze ezokwazi nje naye ukuthi abe independent akhulise nengane yakhe. Ngoba phela ubaba wengane akamazi, yibo babebaningi nabo labantu laba. Akamazi ulo ubaba wengane ukuthi uba. So nje uyayikhulisela ingane yakhe, uyidlela i-treatment yakhe futhi nje impilo i-right iyaqhubeka. Nebhizinisi lakhe walokhane eliqala kancane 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 kancane. Lokhane likhuphuka likhuphuka waze laba right njengoba nje eseyiphilela kamnandi nengane yakhe. Nje mfethu like kube mnandi nje. Bese yabatshela-ke ukuthi nje futhi ufisa ukuqala ama-programs yabo, azofundisa iy'ngane nje ukuy'phatha kahle, afokhase esikoleni, angaphiki nabangani. Nje mfethu useyi-philanthropist nje yabo. Iphele lapho-ke Nkosi yami.